Webhuti uyibona kanjani first half yakho bhuti? First half ya kudlaliwe kodwa bhuti masingayeke ukushaya le team asikhohlweni ngokuya phambili. Angeke siphinde siyithole i-team elahle njengale. Le Mexico lena ne akusiyo le aka 2010. Akunalutho la. Akunalutho. Coach isabe into engekho la. Mina ngazi ukuthi ucoach ubasabele labantu azawadefenda kangaka. Umdlalisa kanjani uSibisi esayidini? Uthatha uSibisi umfaka esayidini, uthatha uMbokazi umfaka esayidini. Ukwazi ukuthi labantu ibo sibathembile. Uthembela bosithole. Buka manje kuyenzeka iphutha elincane. Kukelingane ngoba igoal. Kwaba igoal. Ngoba igoal. Nothing from there. And manje ne before babuyele kuyomsiza ukuthi asheshe ashintshe ngoba mangashintshi izosikosta le game. Lana kudingeka iwin akudingeka idraw abantu balahlile lapha. Ngoba uyayibona. Welcome to game eSouth Korea. Angeke sindlule lula. Ama Korea strong ukudlula lethi. Abanesiphithi labantu lapha. Badlala ibhola ehlukile mina lapha. Yeah, kumele sishaye Mexico. Masingashaya Mexico sine chance ukuthi singaqualify for ama group stage. Ngoba le team ifile masingahluleka lana futhi amathuba amancane asikhohlweni sozobuya sizame nge2020. So mawubona second half kumele afake bani nobani abanga-add kule attack ukuthi uthole lamagula esiwadingayo. Webhuti labantu bafuna ukugijimisa uMexico ayikho. Abona mangafaka uMuremi amfake kanye nomfukeni. Akusukuthi ngiyafavor ne. Akusukuthi ngiyafavor ngoba labantu ama-play Pirates ngoba ngisupport iPirates. No. Labantu badinga ukugijimisa, badinga umuntu ozobagijimisa, ozobadrebula. Yabona uModiba ne akusukuthi ngiyamzona. Mina bengizomkhipha uModiba. Ngifaka uMuremi noma ngifaka uPolice. Labantu badinga umuntu ozobagijimisa. Abalande straight bazokwazi ukwenza ama-mistake. Nepenalty singalithola lapho. Yeah. Thank you ngiyabonga bhuti. Asizobuya bazobuya abafana. Thank you bhuti. Sharp.